isitolo sakhe ayeke lento ayenza baze bamshaya on top of that. Bafowethu i-right in leyo nto, i-right yini leyo nto. South African-ke njengamanje kade nikwenza kuma-foreigners is fine. South African-ke njengamanje nimvalela isitolo, nimrecruiter ngenkani to support your idea. Phela lento yokuxosha ama-foreigners i-idea leyo, i-idea kumele ngiyabuka nje uthola ukuthi ubona abantu besithuka lana, abanye baze bebhalela abanye ama-message ukuba-threatenisha bebasongela ngalento. Usongela umuntu ngokuthi unombono wehlukile kunowakho. Akahambe yomisa i-march and march. Uyabona njengoba sesikhuluma la TikTok, asikaze sitoye izindawo sithi siyomisa i-march and march. Sisho our opinions, sisho our ideas. Kodwa lo mqondo futhi obhedayo kakhulukazi usuka eKZN esizweni samaZulu. AmaZulu iningi labo banawo lo mqondo lo ukuthi akaphikisani nomuntu. Banawo lo mqondo ukuthi akakwemukeli ukuthi khona umuntu othi mawuthatha u-right yena athi yena mina ngi-right ngo-left. Akakwemukeli lokho abaZulu, most of them, more especially ma ukuthi leyo nto i-recruit abantu ngomqondo we-tribe. Ma kuthiwa nje sukuma Zulu nenza ukuthi, ma ukuthi wena uthi mina ngizohlala ekhaya, uhlala ekhaya, ungayi-oppose, ungakhulumi kabi ngaleyo, uhlala ekhaya. Abanye bazofuna ukuzokulanda kwakho bethi ngena asambe. Sambe ngenkani manje, uyindoda enjani ehleli, umZulu onjani ohleli, hamba umqondo obhedayo wakwaZulu. Ngangokuthi futhi baningi abantu abafile nangey'khathi zodlame ngayo leyo nto, umuntu ebulawela ukuthi akekho kwi-IFP. Maye ngekho kwi-IFP, engabonakali kwi-IFP, kwaziwa ukuthi kushuthi lo u-ANC, that is why, noma uyingcelebani yamabhunu, why engekho nathi kwi-IFP. Kube khona abavele ba-create ngisho iy'tori ma ukuthi umuntu akamthandi, unobutha naye, avele athi hayi loya uyinkatha, or loyana uyi-ANC, bese abantu bezombulala, bezoshisa umuzi, bebulale ngisho ifamily yakhe. Ngenxa nje yokuthi yokungakwazi ukumukela ukuthi umuntu nawe unengqondo esebenzayo ngesingaye, unalungelo lokukhetha into akafuna ukuyikhetha. Ekuyila estakhe khona-ke KZN. KZN banalowo mqondo. I'm sure nje ama-supporters e-EFF ase-KZN ayifeel i-pressure already manje KZN, ngoba banomqondo ukuthi kukhona abantu ekumele badecide abanye abantu ngenkani. Umqondo-ke mina enga-against-ke vele wona, ngi-against vele wona mina umqondo wokuthi khona abantu nje, angazi banikwa ubani lelo gunya, uNkulunkulu noma ubani, wokuthi bakwazi ukuthi bedecide abanye abantu. Lawo bantu mabengenzi lento abafuna ukuthi bayenze, bebe in support of yona, labo bantu sekungabantu abangamambuka noma abathengiwe, angazi noma kuzothiwa bathengiwe yini. Kodwa engingakusho nje, lento ye-march and march abantu bengayithakasela nje, kodwa kunokuthi izokwenza izinto zabo zibe better, iy'mpilo zabo zibe ngcono, izokwenza iy'mpilo zabantu zibe worse. Bona futhi laba abahluphekayo, laba bathi babasiza, bazobenzela izinto zibe worse than before. Siqale nje kuzo lezi y'tolo lezi okuyizona ey'siza la bantu abakwi-middle class nabantu aba-rich, imvama abathengisha ukuthenga ey'tolo zamaSulumane.
nanama-service amaSulumane abawasebenzisi. Laba bantu okuyibona abasasokola abasadonsa kanzima financial, ibona abadependele kubo bona labantu abangama-foreigners. Ngangokuthi mawungabasusa kuzosafarisha bona futhi labantu okunzima ngisho ukuthi akhipha u20 rand aye mall anga afford ngisho lokho uyi-afforda once in a month mayiholile noma ethola igrant. Kodwa manje sesikhuluma la khona kumele zisuswe lezi zitolo sekumele agibele mayothenga ngisho ethenga izinto ezincane. Uzosurvive yini? Ila khona i-reality ezokhipha in khona. Bese kuthi number 2, laba bantu njoba nivala ama-China Mall nivala izitolo zamaSulumane nebashaya, lo muntu uqasha ama-South African phakathi awu-10, 15, 5, 2, 1 uqasha ama-South African. Iliphi uhlelo nalo lokureplace leyo msebenzi? Ngathi i-country is sitting at a very high percentage of unemployment, and then sekukhona-ke i-percentage ezo-edwa yinina yabantu ekumele bayeke. Ngisho ngathiwa nithi baxhasha bahola iy'mali ey'ncane o-2,000 per month, that is very better than nothing kumuntu o-serious ngempilo. Ehola nje mina ngikhona ayikho imncane imisebenzi ebhedayo engaze ngiyisebenze eholela kancane, sebenze inqwaba imisebenzi ngimncane. I understood from there ukuthi yena angikwazi ukuhlala ekhaya ngithi le mali encane, ngihlala ekhaya ngicelane nabantu imali, ngidinga yona leyo mali ukuze umsebenzi oright nempilo engcono izongifica ngendlela. Futhi kwalowo mali encane iyona ekumele ingisize ukuze ngifinyelele la ngifuna ukufinyelela khona. Yini ke ngcono u-2,000 noma u-1,000 ngisho ngathi u-500 ngoba leyo mali already iyamhlula ugovernment wakho lokunika u-350 per month. Uyamhlula nje, uhlula ngisho ugovernment wakho. So bafowethu, lento ezokwenzeka la abantu bazobeqedela abantu imisebenzi, uthi nje umuntu usumbona bephuma belandelana esitolo se-China senibaqedela umsebenzi nivala. Kuthini lokho? So nje manje ningenela-ke ngisho ukuvala iy'tolo zama-South African angasaphothi lento eniyenzayo. Nenzani? Kuyicala ungavumelani nani lento eniyenzayo? Kuyicala kuphi? Ngoba akekho la eMzansi inakunjani imarch esike yavuka ethi melana nemarch and march. Ama-South African ayawuhlonipha imarch yenu, umbono wenu, kodwa futhi-ke akumele-ke silwisane futhi nathi masinombono wethu ohlukile kunowenu. Mina nje imarch and march kimina udoti, kimina umsangano, kimina ilidwa ngabantu nabo aba-questionable. Bonke laba bantu bokubanake kusukela koNhlanhla Lux, koZandile, koJacinta Ophala Umthakathi, koNgizwa, iningi labo abantu abaphanga abafisa ukuba ama-political leaders at a high level. Ubobabona abanye bagcine mabe sebehlulekile uzwa kuthiwa esephakamiswa esejoyina i-political party mawukuthi usehlulekile uku-achieve lento ade efuna uyi-achieve. Abanye baphuma kwamanye ama-political parties bayabona ukufika le phezulu kunzima ngeke kwenzeke kule political party, sekumele baqala into yakhe ezomenza avelele. Mayivelele kahle futhi engayiqala i-political party, mayihlulekile at least bazobe sebemazi ukuthi uyishoshovu bese bayamparashutha bamnika isikhundla kuleyo political party. Njengoba lo sisi nje lo wedudula sebemnika isikhundla ku-Action SA. Nobani usizokuthola uXolani nabamnika isikhundla ethi umuntu has no background epolitiki. Webhuti uphakela umthakathi. Uyabona mangikhuluma iqiniso, ngingekho kwipolitiki, ngingekho ndawo, ngineutral, ngihonest. Uyabona mazithi eyintweni eziphatha iculture, eziphatha ubuZulu, ezikhangisa ngobuZulu, ubaba ubhuti omdala uphakela umthakathi
hayi upowerful ngeke futhi umenze lutho. Lento le ikuye, lento le yokuba insizwa yomZulu, okuba indoda yomZulu ikuye lento. Ngisho ngathiwa nje sifikelwa ama-tourist la eMzansi athi afuna ukubona ukwazi ngoZulu. Mawungaletha uPhakela uMthakathi ngayo yonke into by behavior, ngisho ama-morals futhi kubhuti uPhakela uMthakathi intact ama-morals akhe as umuntu nomuntu omdala, ubhuti omdala. Uthuza futhi ngokuba sound kwengqondo, very very sound. Ngikhuluma lana ngeposition yakhe engekho politicized, umuntu eyindoda yakwaZulu, culturally Zulu man. Ama umthole-ke ngekho politicized. Mina nje ngake ngabuka i-bootcamp yakhe, i-bootcamp yakhe akanawo, ngaze ngatshela unkosikazi ngathi for sure mayisekhona le bootcamp kumele ngimhambise umfana wami kuleya ndoda uPhakela uMthakathi. Sengizwe into eziningi, sengibone into eziningi kuyena ukuthi lo muntu lo mangathiwa nje uthatha umfana umfake esikoleni sikaPhakela uMthakathi, hayi engavuthwa manje kungayindoda. Ngisho abantu abangangathi sebevele sebehlumile, kodwa ziningi izinto ongayifunda kuloya bhuti emsizweni nje, ebudodeni, cultural. Into ke efika isiqhathe la eMzansi, esisiqhathile la eMzansi kakhulu ipolitiki. Yabona ipolitiki iyayifanela nayo nereligion, inamandla nayo njenge-religion. Abantu bafike bakhathwe i-religion ibahlukanise. Omunye akakholelwe emadlozini, omunye ukholelwe emadlozini, lo okholelwe emadlozini idimoni, lo okholela ongakholelwe emadlozini, usiya kube inhlakazana. Nepolitiki ke injalo manje, injalo ipolitiki, ikwazi ukuhlakaza abantu, ibahlakaze bephele abantu bengezwani, bengafunani, abanye beze bebulalana, beqhathwa nje ipolitiki. Yabona ipolitiki ngendlela enamandla ngayo, ngisho ngathiwa ipolitiki ipolitiki ihlupha ngoba ngisho ngathiwa umuntu ogudi kangakanani, umuntu ohlakaniphe kangakanani, the moment uba politicized ususengozini yokuthi kunanoma yiphi matter onikezwa yona uzo-applya your political opinion or your political interest kuleyo matter leyo. Your political interest, once there is political interest, then you are bound to be biased and partial. Once wanama-interest epolitiki, ngisho ngathiwa uhlakaniphile, ungayithuka nje uswenza into engenakho ukuhlakanipha ngenxa yokuthi kunama-interest epolitiki. Lama-interest epolitiki azokwenza ube biased. Ngisho ngalandi abameli, amajaji, uthola ukuthi ijaji olazi ukuthi li-powerful ngenye indlela, li-intelligent ngenye indlela, but the day lihamba ngama-interest epolitiki, uyozumangale nayo ukuthi kusewuye nje lo muntu lo. Wayesekhuluma izinto manje ubonayo ukuthi ayi, ngathi lo muntu lona uthengiwe lo muntu lo ngendlela yasekhuluma ngayo. Kanti that is how ipolitiki operate ehamba ngayo. Ikwenza ube politically conscious. Politics go with interest. Uba nama-interest ngangokuthi ngisho ngathiwa iqembu lakho likanjani, noma ngathiwa lento oyifayithelayo kanjani, kunezinto zepolitiki ekusuke imele ifezeke. Uthola ukuthi kunemission epolitiki, and then futhi ungayiphesua, ufuna ukuziwine, ngisho ngathiwa izokwenza ukuthi wenze ngisho izinto engeselona iqiniso, engaprove ndawo, kodwa uthola ukuthi uyazenza for the sake of scoring a political score.
So now silento siyibone kubantu abaningi, amajaji kuphi amaphoyisa, ubone ngisho anybody mawukuthi awuyixwayanga le awukwazi ukuthi udlale nje ukuba umuntu ugcine u-apply ama-interest epolitiki bese uba biased. Uyabona nje ubaba uphakela umthathu, ubhuti uphakela umthathu, njengoba ngisho nje hayi mawuza lezi ezinye hayi baba hayi ukuya nokubuya ngeke ubuye kuyena, unzima kakhulu. Manje la mase ngingena ipolitiki la khona sekungena ekutheni, for example nje i-example esimple, yini ashade noMalema abe noMalema ishaqa? Sebevezile bonke nongizwe baveza bonke bathi yena onke ama-political leaders athule ngalolu daba, ayabadayisa akanye nama-foreigners, baze baveza ngisho uphakela umthathu ethi ngisho amakhosi akanye nama-foreigners. So mawukuthi ama-political leaders akanye nama-foreigners, amakhosi akanye nama-foreigners, why pho nidila nomuntu oyedwa? Lento ni-branda kumuntu oyedwa, uJulius Malema. Why yonke indawo la inikhona ayipheli i-interview man-interviewer ama-journalist ningakaze nithuke uMalema nikhulume nge-EFF, ni-discredit ni-campaign i-EFF? Angithi uyabona lapha eyibambisa khona lento ukuthi there is political interest. There is political interest. La invele niyibambise khona. Uthola ukuthi uzwa umuntu omazi ukuthi njengoba ngisho nje uphakela umthathu is very sound engqondweni. Kodwa mayesengene lapho yeza ukuthi yanhlanhlatha manje ubhuti omdala uyanhlanhlatha uhamba le kude ngenxa yokuthi inhliziyo imlidela somewhere, is interested somewhere politically. Khona mase kunemission manje yokudiscredita iqembu, yokudiscredita a particular leader, political leader. Uthola ukuthi yonke indawo la ungababona bakhuluma ngayo, yonke indawo la ungababona khona bakhuluma nge-EFF, bafuna ukukhipha enhlizweni i-EFF kubantu base-KZN, bafuna ukuyi-decampaigna, bazi kahle ukuthi KZN amaZulu anabantu abaningi by numbers, bafuna uku-achieve leyo nto. Kodwa uma umbeka nje kubeni umZulu ubhuti uphakela umthakathi, hayi lapho ila khona powerful khona la nje ungabe uzobeka ipolitiki ubeke yena eyindoda yomZulu, very powerful. Kodwa la mase ngena ipolitiki hayi lapho kozothola khona ukuthi maye sekukhona izinto yovela uthi uma uyibuka ubona ukuthi ayikhona into ekhona manje la, khona into ekhona, uhlanganisa ukuthi lokhu pho kuqhamuka kanjani, lokhu bakuthole kanjani, lokhu bakwenza kanjani, bese uyabona ukuthi la laba abantu ba-commissioned ukwenza lento. It's not something that is coming just from them. Ba-commission ukuthi befeze enye mission futhi phezu kwale mission abathi bayenza. So ilokho bhuti omdala, awona kunezinto engingakhathala ukuthi abantu bengathini uma kuwukuthi they are so obsessed ngalowo muntu lo ngaleso sikhathi. Kodwa ubhuti omdala uphakela umthakathi umfoka ndabandaba, mawumuntu uhlakaniphile uyawazi ama-field akho, ugcine usuwazi futhi i-potential yakho, ugcine usuyi-understanda futhi i-purpose yakho, ugcine usu-understanda futhi la ukhaliphe ngakhona nala ungakhaliphe ngakhona. A wise person into emenza abadlule bonke ngisho abantu aba-intelligent nabantu aba-smart, abadlule bonke ngisho nabantu abane-knowledge, abane-information, umuntu owise ubadlula ngokuthi uyazazi izinto akangayikhona nezinto angeke ayikhona. Umuntu owise imvama uya-understanda ngisho ama-limitations wakhe, uyawa-understanda ngisho ama-weaknesses akhe,
whereby laba abanye abantu abasmart basawaphika ama-weak point wabo, laba abantu aba-intelligence baba-intelligent kodwa uthola ukuthi ezinye ngabo abakayidiscover ngabo. Umuntu owise ufocusa ekwazini kakhulu ama-weak point akhe kunokwazi la ka-powerful khona. Once wabona umuntu ese-obsessed ngokwazi ukuthi u-powerful kuyo yonke indawo, yazi lowo muntu ukuthi into emhlalele njengamanje emlindile, wherever is going, it's fall. It's fall. Wherever is going, into esuke isimlindile lapho ahead, it's falling down. A wise person ngisho ngamncoma. A wise person umncome uthi you are very intelligent, you are very smart. Uthola ukuthi kuyena akumenzi lutho. Ebongelwa ngempela, ebongelwa ngisho abantu abakhulu. A wise person make wambongela, wamtshela izinto ezinkulu ngaye. Umtshela izinto aware ngazo futhi kuyena general. Into akayifisayo ukuthi umtshela ama-weak point akhe alungise. More concerned of izinto ekumele ayilungise ngaye kunezinto asevele esegudi ngaye. Vele asayi-achieve. Akasenendaba nalezo ngoba uyazi ukuthi already zisemgodlagodleni wakhe. Into akayifunayo ufuna la. That is why abantu abawise bethanda ngisho abantu ababa-correctayo. Bemsondeze eduze umuntu onama-advice nomuntu okwazi ukumbeka into order. Iningi labo baze bebe ngisho nama-mentor because basuke sebeyibona into emsalele ukuthi into emsalele ukuthi awe uhlale ngaso sonke isikhathi esabukuwa evimba nanoma iziphi izinto engamkhosti ukuthi awe. Kodwa an opposite of a wise person umncoma manje avela abemkhulu, umtshela ukuthi you are powerful, azayigcine aze aye ngisho la khona amandla akhe angafinyeleli khona, azayitshela ukuthi engawisa izulu alilethe phansi, engangena elangeni angashi, angangena emalangabini angashi. Uthola ukuthi uncome nje wena a person who is lacking wisdom. I don't want to say a fool, but a person who doesn't have a wisdom. Umuntu owise uyazi la amandla akhe angafinyeleli khona. Uyazi futhi ukuthi akayena uMr Know It All. Uyazi ukuthi akekho good in everything. Aware la kangekho good khona. La ka good khona uyazi ukuthi good khona. In most cases umbona uthola ukuthi la ka good khona uhumbled ngoba uyazi ukuthi vele ugood ayikho into akayiprovayo, ayikho futhi into afuna ukuyiprove. Bese kuthi la akangasikhona ila akaveza khona ukuthi afuna ukuthi makhona umfundisayo avela nidominate nonke ngoba lokho akwazi uvela uyakwazi. Mawuse umsiza kuma weaknesses zakhe umenza abe the best umuntu ogood kuma areas amaningi. But some people njenga umfowanda abandaba ngibona imistake abantu bayijabulela ngoba uprove ukuthi khona abantu abangewona amadoda abangamadoda uhafu, yena uyindoda edlula all the average men. Kodwa ngimbona engena konke indawo onke ama-areas efuna ukuba istar wonke ama-areas kanti which he is not. No matter ukuthi abantu bamportray kanjani, bam-understand kanjani, but the fact that I've proven ekhuluma, I've proven in everything, is a one-dimensional man. He's not good in many dimensions. In many dimensions, he's not good. He's a one-dimensional man. Where that dimension, it's a culture. It's a Zulu culture. It's to good ekubeni a Zulu man. Isiboniso nje sokuthi how a Zulu man can be ugodi la. But mawuza kwezinye izinto ngeke bafethu. So ileyo nto ke ngibona ukuthi iyacasha ngisho emehlweni yakhe, kugcine kube ukuthi
upowerful kuzo zonke izinto, futhi ingozi akazoyenza inkulu ngoba njengamanje into esesifisweni sakhe ukudominate iSouth Africa yonke, ukuvelela ngayo yonke into, ukuvela uqopha umlando njengomuntu owenza izinto ezinkulu neziningi, o-establish izinto eziningi. Uthola ukuthi mawuthi uyabuka i-capacity ayikho. Into ezokwenzeka uzofaka abantu, Nkosi yami, abaphuwa ebakhipha abafaka, kwenzeka ama-mistake amakhulu, abanye belahlekelwe, yena azuze. Bye bye.